Ingane zakwethu angithembi ukuthi niyaphila ngalesi sikhathi. Ngiyacela nangithuke abantu base-Nazareth noma bakwaShembe. Kodwa nje ngithi ngiyawabona nami amandla onyazi noma amandla kaShembe. Angisho futhi ukuthi ngithi asikhonze khona sonke. Ukuveza nami into engiyibonayo njengesakhamuzi. Sizwelela amazwi akhe. Eveza ukuthi ngisho amaqhawe noma abathandi bomculo labesibalandelayo bayakholelwa kuyena. So ziningi izinto ezenza nje ngiyibuka unamandla kakhulu ubaba uShembe noma ngithi uNyazi. Nonke ngabo uKhuzani lo kade besinandisela uKhuzani wakhula manje. Mazela li sibonana li kwanongoma elinda ezocela ukuthi lo msebenzi wakho uphumelele namhlanje ngiyawubona ukulondobela. Njengoba senizweleka bafowethu ukuthi eyasemandaba ngisho uNyazi uShembe uyivumile bewabona amandla ayo. Bonga kakhulu bafowethu isikhathi senu, ningakhohlwa ukusipha i-support, subscribe and share ama-video and comment. Bafowethu ngibonga kakhulu, siqhubeke nje sibambisana. Amen ngalesikhathi.